Indaba yokuzwa ukuthi umngani wami uIrvin ushaywe istroke ingizwe obuhlungu obukhulu. Njengomholi womphakathi nanjengomqashi ngoba sibe simqashe emsebenzini komasipala kusukela ngisesenkandla kuze sengisesekhingcetshwayo. Ngihlalile ngajula ngabuka ukuthi kubalekile ukubhekela eduze inhlalo yabasebenzi ukuze sazi nesimo sempilo nengcindezi yempilo kubo. Ngicabanga ukuthi nemboni yokusakaza kukhona okumele ikwenze ukukhuphula izinga labasebenzi bayo. Ukwenza isibonelo nje emphakathini wethu izintatheli zenza umsebenzi obalekile kakhulu. Kodwa imihlomulo ezitholayo ayihambisani nobukhulu bomsebenzi abawenzayo. Ngifisa ukuphonsela inselelo yinhlaka yahulumeni eyikhona lapha. Nezizinda zabezindaba, imsakazo namaphephandaba ukuba ke ludingidwe lolu daba lolu lwesimo sabasebenzi ikakhulukazi abenza umsebenzi obusomqwanga emphakathini. Ngikhuluma njengomholi emphakathini kodwa futhi ngikhuluma njengomzali. uIrvin ube ngibiza ngobaba ngenxa yobudlelwane bethu. Futhi ngokuvamile njengabanye ubehlala njalo esondela ekhaya ma kunenhlelo ngathuka nje kunomshado egcekeni hayi wami kodwa kunomshado nje egcekeni hayi nasekhaya impela mangibona nangu uIrvin uthi cha ngikhona ngizokweseka. Uhambeke sine point eshaya ucinga ethi ucela ukungibona malifika usuku wasethi khona sekumthathile uphuthume egoli benensizwa yamdlalo osewufaniza kanti ngingazi ukuthi sesombona sesibonana kanjeni. Ngifisa ke ukuphetha ngokuthi sathi uNkulunkulu anganibopha ngebhande lika moya oyingcwele. Ngithunyiwe ke uma ngiza la angazi ngoba ubuholi besifundazwe seqembu leIFP bafise ukuba mnikele ngenkomo emndenini umndeni wakaSihlophe. Kodwa buye sekungiphathisa ke inkomo ke ezimali engango 20,000 ukuba ngife ngithule lapha kini egameni lomntwana wakaphinda angene nomongameli uhlabisa. Ngiyathokoza kakhulu. Bafowethu siyathinteka mhlonishwa thina esaziyo. Ngicela ukubiza lezi ikhuluma ezimbili zokugcina zizoza kanye kanye amazwi okubonga bhayizipho umthetho obongela ikhaya nememezelo ilungu lomndeni ulunga Sihlophe. Ngicela bezela ngaphambili. Ngizobingelela abazalwane bonke abangaphansi kwaleli tende namhlanje. Igama lami ngulunga Sihlophe njengoba beseshilo umfowethu uLucky. Emphakathi ngokukhulu kuyithoba sizobonga namhlanje ngeenhliziyo zethu. Sizobonga siyanconcoza ngento enkulu kangaka enisenzele yona somndeni wakaSihlophe. Obekungaba futhi ukuthi ngaphandle kwenu ngaba yikho yonke lento enhle esiyibonayo namhlanje. So igalelo lenu siyabonga kakhulu. Ukukhulu kakhulu enisenzele kona. Andikuwumthandazo wami ukuthi uNkulunkulu anibusise nihlale nikwenza nakwabanye. Umyalezo nje engingathanda ukudlulisa ongithintayo kakhulu ngomfowethu uIrvin. Kunento efikayo kumina ukuthi yazi la emhlabeni yonke into yenzayo usuku nosuku ihlazi izocount empilweni yakho. uIrvin ube umuntu ozithobile oshone phansi. Kunombhalo othi asizehlise phambi kwaNkulunkulu yosiphakamisa. Ngokuzehlisa kwakhe ngibuka imphefumulo nabantu abathintile. Abantu bakhansela zonke into zabo. Wonke umuntu wathi angikwazi ukungabikho emncwabeni kaIrvin. Ngiyabonga kakhulu umphakathi. uNkulunkulu anibusise. Umndeni ke ube usungicela ukuthi siyocela ke ukuthi mase siya ngasemathuneni bacinile kumndeni uthi ngicele
abomndeni nezihlobo ezisondele kakhulu ukuya emathuneni abanye bethu ke shuthi soqhubeka nokuba khona la ngiyabonga mphathi wohlelo Mphazima angithathelele ithuba ngokuyalelwa iprogram